Now, a person throws ball A downwards with a speed of 2 meters per second from the edge of a window, 45 meters above the ground. 1 second later, second ball B was thrown downwards and observes the both balls strike the surface of the ground at instant. Both balls were projected from the same height. Ignore the air friction. Now, sengazuthi before nje siyikhulumisa lento, sengazuthi amabhola lana singawabona before calculate nje, sengathi ungacalculate into oyibonayo, ungaveli nje ucalculate into ungayiboni. So ngamanye amagama, analysis is very important. Awukwazi ukucalculate into ongayiboni. Okay, sine-building since abasidwebelanga. Bese siba newindi. Ukusuka kuleli windi leli, isuke into zayo le nto le. Now, ukusuka kuleli windi uzozofika phansi ku-45 meters. Now, leli bhola leli, ball A, uball A uyasuka laphaya uzozofika phansi uball A. Now, uball B kuthi nje kusaphele 1 second, uball B naye bamdedele zawufika phansi. So bafika phansi kanye kanye, but uball A dedele kuqala. Mhlambe angiyivezi kahle lento. Ifanele ukuvezwa kahle ukuthi lamabhola asuke kwi-height efanayo, from the same height. Suke kwi-height efanayo. Kodwa lo omunye uhamba isikhathi eside, u-A uhamba isikhathi esiningi kuno-ball B, ngoba u-A uthe esephosiwe sekuphele 1 second kwakhathi kudedelwa u-ball B, but phansi bafika kanye kanye. Lokho kusitshela ukuthi u-ball B kushuthi usuka ngespeed esikhulu kunalesi speed esisuke ngobani, ngo-ball A, since u-ball B fanele ahambe isikhathi esincane kunalesi sihanjwa u-ball A ukuze bafike kanye kanye phansi. Okay, into yokuqala esiyi-understandayo ukuthi lamabhola aya phansi and ake sikhethe ukuya phansi ukuthi ku-positive. So ngoba aya phansi kuphela, kwenzeka bounce aye phezulu. So sizokhetha ukuya phansi ukuthi ku-positive. Lokho kuzosisiza, yonke into ethi izoba positive. Sesibalekela kwama-sign. So since i-gravitational acceleration, i-direction yayihlezi ibheke phansi and nathi sikhetha ukuya phansi as positive, shuthi nayo izoba njani? Izoba positive. Now, i-distance ezohanjwa ibhola libheke phansi, since ukuya phansi ku-positive, izoba positive. I-velocity yokusuka kwebhola liya phansi izosuka nge-velocity e-positive ngoba liya in a positive direction. Sikhetha ukuya phansi as positive. Ngehlelwa yini? Okay. Now, sikhetha ukuya phansi ukuthi ku-positive, i-velocity yokuya phansi izoba positive. Sikhetha ukuya phansi ku-positive, i-distance ezohanjwa ibhola liya phansi izoba positive. So laba ngiyaba-indicate-a since kungama-vector, ama-vector lawo. So ayayishintsha i-sign kuya ngokuthi wena uchoose ukuthini. Okay, ngizobhala ama-formula esizoba nawo. V final is equal to V initial plus A change in T. VF squared is equal to VI squared plus 2A change in Y. Bese kuba u-delta Y is equal to VI change in T plus half A change in T squared. So yilezi y'shandisi-ke esinazo njengamanje. Into yokuqala bathi calculate the speed with which ball A hits the ground. So ake sibhaleke u-ball A information ka-ball A esiyinikeziwe, initial velocity okuwu-2 meters per second. Saphinde sanikeza ukuthini ngo-ball A? I-distance azoyihamba 45 meters. Saphinde sanikezwa acceleration to 9.8 meters per square second, e-positive nakhona. So we have enough information ngo-ball A, sinezinto eziwu-3. Ake si-check-ke laphana, sifuna thina i-speed azofika ngaso, sifuna final velocity. Sibuke lana, initial velocity sinayo, acceleration sinayo, isikhathi asinaso. Okusho ukuthi i-formula yokuqala sikwazi ukuyisebenzisa. Siyahluleka, sizokwesibili si-check-e. Initial velocity sinayo, acceleration sinayo, i-distance ezohanjwa ibhola sinayo. Sinama-tick awu-3, kusho leya formula singakhona ukuyisebenzisa i-right. So ingakho sizoba no VF squared is equal to VI squared plus 2A change in Y. For ukuthi si-choose the correct formula, sine-mark. So final velocity sifuna yena, initial velocity u-2 plus 2, acceleration 9.8, distance ezohanjwa ibhola liya phansi 45. So sizoba no-2 squared plus 2 into 9.8 45. About 886 VF squared. Square root on both sides. VF wethu zolingana noba zolingana no 29,765 meters per second. That will be our final velocity for ball A. Now, nakho okunye esikwaziyo ukuthi u-ball A, isikhathi esizohanjwa u-ball A kuzoba isikhathi esizohanjwa u-ball A. Now, ngapha u-ball B isikhathi esizohanjwa u-ball B kuzoba isikhathi esizohanjwa u-ball B kuzoba isikhathi esizohanjwa u-ball A minus 1 second. Ngoba u-ball A bamphosile esemoyeni kwakhathi bededela u-B, bese kuphele 1 second u-A esemoyeni. Shuthi lo 1 minute u-ball B ngeke aze amhambe. Esikhathini esizohanjwa u-ball A, u-ball B 1 minute ngeke amhambe kuleso sikhathi leso. So masike sathola isikhathi esizohanjwa u-ball A, sizo-minus 1 second sithole ukuthi u-ball B uzohamba isikhathi esingakanani. Now, njengamanje i-question ithi asitholeni isikhathi uBall B azosithatha ukuze akwazi ukufika phansi. So sekulula-ke for uBall A ukuthi sithole isikhathi. Ngeke sibuke for uBall A. Mase sathola isikhathi sakaBall A, sizokwazi ukuthola isikhathi sakaBall B. UBall A, initial velocity sinayo, i-acceleration sinayo, i-final velocity sesinayo. Sesisele nani? Nesikhathi kuphela. Le formula sinama-tick awu-3. Shuthi singakhona ukusolve isikhathi sakaBall A, mase sisitholile minus 1 second, sithole isikhathi sakaBall B. Ngakho-ke sesizothi VF is equal to VI plus A change in T. Final velocity 29,765. Initial velocity 2 9,8 change in T. So kuzoba u-29,765 minus 2 is equal to 9,8 delta T. Delta T for A kuzolingana nobani? Minus 2 29,765 minus 2 divided by 9,8 kuzoba u-2,831 second. So esikhathini esisonke uBall B noma esikhathini esisonke uBall A, uBall B lo 1 second ngeke aze amhambe. Asesizomayinaza loya 1 loya. Shuthi kuzoba 1,831 second. Isikhathi esisonke uBall B leso. Okay. I-question manje isithi sesinaso isikhathi esihanjwa uBall B. Sinayo i-distance ezihanjwa uBall B. Sinayo futhi i-acceleration ngoBall B. Sesinezinto eziwu-3 ngoBall B. Mhlambe ngingayibhala ngazi sengizame la. So information ngoBall B. I-distance ezihanjwa uBall B u-45 meters. Enye into esinayo ngoBall B isikhathi. Enye into esinayo ngoBall B i-acceleration. Sinezinto eziwu-3. Lana ku-5 marks babuzani? Babuza the initial velocity of ball B. So ake si-check-e le formula le. Sinayo i-initial velocity for ball B, sine-tick. Sinaso isikhathi esihanjwa ball B, siya-tick. Sinayo i-acceleration, siya-tick. And ukhumbule for ball B asinayo i-final velocity. Asinayo i-initial velocity. So le formula ine-final velocity, ine-initial velocity, asikwazi ukuyisebenzisa for ball B ngoba sinazo zombili lezi zinto. Le formula ine-final velocity, ine-initial velocity, asikwazi ukuyisebenzisa. Kodwa le iyasivumela ngoba ine-initial velocity kuphela futhi sifuna yona i-initial velocity. Ingakho sizo-choose-a yona futhi inama-tick awu-3. So delta y is equal to V initial change in t plus half a change in t squared. Now delta y 45, so ngifake positive ngoba vele ukuya phansi kunjani? Ku-positive. If ukuya phansi beku-negative, bese ngifaka u-45 enjani? E-negative. Initial velocity for ball B sifuna yena uzohamba isikhathi esingakanani? 1,831 plus half acceleration 9,8, isikhathi 1,831, all squared. Singakukhohlwa lokho. Now we have 45 half times 9,8 times 1,831 all squared. Ngicela ukumletha ngapha lo uzofika, so minus 16,427 ngapha, initial times 1,831. Now sekuzoba 45 minus an answer kuzoba u-28,572 is equal to 1,831 initial velocity. We divide by 1831, 1831. So our initial velocity for ball B kuzoba u-15,604 meters per second. So that is the initial velocity for bani? For ball B. Speed azosifaka ngaso. So ngathi ngingasibeka laphayana. Ngathi ngingasibeka for initial velocity for ball B, that is 15,604 meters per second. Initial velocity for ball A, that is 2 meters per second. Isikhathi ngathi ngizosidinga isikhathi sa ball ngidinga kakhulukazi sa ball A, 2,831 second. Okay. Ngezansi-ke sebethi angidraw i-graph. Bathi angidrawele i-graph. But before ngidwebe i-graph, ake ngifunde i-statement ukuthi sithini. But on the same set of axes, sketch the velocity versus time graph of ball A and B. Clearly indicate the following on your graph: the initial velocity of both A and B, the time of release of ball B, time taken by both ball to hit the surface of water. Now, ngapha sine velocity in meters per second, ngapha sinesikhathi in second. Omunye uzosuka ngo-2, omunye uzosuka ngo-15,6. So ngesikhathi besuka, basuka baya phezulu, baya phansi, I mean baya phansi. So nansi into engifuna uyazi-ke. Uma ulayini usuka la uza la, lelo bhola lisuke liya phezulu. Lapha i-velocity u-zero. Khumbula, ibhola uma liya phezulu, i-velocity yenze njani? Iya-decrease ize ifike kubani? U-zero. So once ulayini wasuka lapha weza la, leyo nto iya phezulu. Kodwa once ulayini wasuka la waya le, leyo nto iya phansi. Wasuka la waya le, leyo nto iya phansi. Nakho-ke kufanele ukunothise. So isikhathi-ke, buka-ke ngane yakwethu. So kuphele 1 minute. Mase kuphele 1 minute badedela u-B. Afike phansi ngobani? Ngo-2,83 amabhola lawa. So ubani osuke nje the isuka wasuka? U-ball A. Ball A usuke ngobani? Usuke ngo-2 meters per second. Nange esuka uya kuphi? Uya phansi. Ngesibuke ku-ball B. U-ball B usuke mase kuphele 1 second, wasuka waya kuphi? Waya phansi. So that is ball B. So this is ball A. So i-graph yakho uyasho ukuthi velocity versus time graph. Graph yakho yileyo, i-velocity versus time graph.